Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe ukuthi siphile lo suku la namhlanje. Lokuthi siphile ngoba musaphila likhona ithuba lokuthi ucele intethelelo nokuthi uphenduke. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi siphila kuye uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sizovula ngomthandazo Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu onamandla, wena owadala izulu nomhlaba, ngamandla akho nangokuhlakani kwakho waletha namazwi, namanje Nkosi ulethile amazwi ukuthi siphenduke ngenxa yezono esizenzayo semhlabeni nesono esenziwe uAdam. Wena Nkosi ulenzile icebo ukuthi sikwazi ukuthi size kuwena, siphenduke, sikholwe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, sibhabhadiswe ngamanzi, singene emanzini, siphenduke. Ngokuba kukho ukuthethelelwa kwezono ngaphandle Nkosi kokuthi umuntu avume ngomlomo wakhe, akholwe nangenhliziyo, aphenduke, abhabhatiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngokuba kukho ukuthethelelwa kwezono. Siyakubonga ke Nkosi uJesu ngomusa osenzele wona, ngoba iwona umusa lo ukuthi loyo naloyo okholwayo egameni lakho athathe isinqumo sokuphenduka ngenhliziyo yakhe, abhabhathiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sipho ukuqonda ke Nkosi yethu uJesu Kristu, wena ngoba uyinkosi nomsindisi, ukuba kulesikhathi samanje abantu bakho belalele, ngoba izwi lakho Nkosi liyimbewu, izimpilo zethu ziwumhlabathi, wena ukukhanya. Akekho umuntu ongaphila ebumnyameni, kodwa wena uletha ukuphila okupheleleyo ngoba wena ukukhanya. Ukukhanya kwakho ke Nkosi makubonakala ezimpilweni zabantu bonke, uphulukise ukudwanguza enkanini nokungafuni ukuvumela iqiniso ngenxa yemoya yokuthi uSathane uphuphuthekise izimpilo zabantu. Kodwa siyabonga Nkosi uJesu ukuba izwi lakho ilona eliletha ukuqonda, njengoba eshilo umprofeti uIsaya ukuthi ubani owakholwa Nkosi amazwi abaprofeti. Siyakubonga Nkosi uJesu ukuthi ngamandla kaMoya oNgcwele, ngoba wena ungqongqotha ngaso sonke isikhathi empilweni yomuntu nasenhlizweni yakhe, ngisho ephusheni elele wena Nkosi uyangqongqotha ngomusa nangothando lakho. Siyabonga ukuthi silamukele izwi lakho eliletha ukuphila. Namanje ke Baba liqhubeke lifeze umsebenzi wakho olithumile ezizweni zonke, kuwo wonke amagumba amane umhlaba, lifeze umsebenzi. Makube loyo naloyo lalele Nkosi uJesu, mayethambisa inhliziyo yakho, wena ungene kuye, ube nobudlelwane naye, ube inkosi kuye, yena abe indodana nendodakazi yombuso wezulu. Khuluma ke Moya oNgcwele abantu bakho besalalele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade. Amen. Bazalwane, wonke umuntu olalele, okholwayo nongakholwa, munemibuzo noma ungaqondi, sheshisa ukhiphe iBhayibheli lakho kuze size ukuthi uJesu Kristu njengoba eyinkosi nomsindisi uthini. Ngoba abaningi abantu abakholwa egameni likaJesu Kristu nabakholwayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, asingagcini ukusho ngeindebe zethu nje, kodwa singayilaleli imfundiso nemiyalelo kaNkulunkulu etholakala ezwini lakhe uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Sheshisa ke ukhiphe iBhayibheli lakho, uthathe iBhayibheli elikhona endlini, uNkulunkulu asiphe ukuqonda. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Mhlengi, over to you. Amen. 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 Sibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngumsindisi. Sibonga umusa wenkosi, Amen, ekuyiyona yodwa enamandla. Siloko sithulile ubufakazi bokuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenamkhapheli, ongenamhlangabezi nongenambonisi, ozakhele izulu nomhlaba ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe. Akadinga usizo, akekho uNkulunkulu osemva kwakhe, imibhalo iyafakaza akekho uNkulunkulu oseduze kwakhe, akekho uNkulunkulu ongaphambili. uNkulunkulu munye, and uJesu Kristu unguye lo uNkulunkulu.
ngokuba yonke imbhalo iyafakaza ithi unguye owayekhona nokhona nozayo. Ithi ungu Alpha no Omega. Uyena oyiqalile lencwadi wayibhala. Uyena futhi ongumphelelisi wayo. Ungulizwi owayekhona ekuqaleni ekuNkulunkulu. EnguNkulunkulu. Yes, Lord. Sithula lobo bufakazi ukuthi konke okuphuma kubaprofeti kuphuma ngentando kaMoya oNgcwele. Umoya oNgcwele osiholayo asenzi izinto ngokuhlakanipha nangokuqonda kwethu. Amen. Yes, Lord. Siphakamisa igama likaNkulunkulu, sithula ubufakazi bakho konke okubhalwe phansi ngamandla kaNkulunkulu nangezibonakaliso zakhe, ngoba kukho okwenzakalayo okungenzeki ngentando yakhe. Namanje ke sithi sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe beqinisa ebathumile abaphatha ivangeli nesiprofeto ngendlela efanele bashiya ubufakazi. Siphinde sibonge uNkulunkulu ngabapostoli ababengaphansi kwesandla sikaJesu Kristu. Amen. Indodana kaNkulunkulu ngokwenyama. Namanje sithi ke udumo lwaNkulunkulu maliphakanyiswe igama lakhe, ngokuba egcineni wonke amadolo azoguqa phambi kwakhe njengokuba umbhalo ufakaza. Zonke izizwe zizoguqa phambi kwaKristu. Yes, Lord. Abantu bafuna uNkulunkulu ngendlela wrong. Bayamfuna uNkulunkulu, bafuna ukusindiswa. Bafuna uNkulunkulu emadlozini. Bathi amadlozi igama elithi God noma uNkulunkulu aqhamuka ukuthi ke omkhulu. Hallelujah, glory to God. Ungazi kuyefana nongaboni, and ungaboni kuyefana nokuhamba kumnyameni ube unamehlo libalele ilanga kodwa awudanguze kumnyameni ngokuba ulwazi awunalo. Incwadi Amahubo isahluko 36. Yes sir. Verse 9. Ngokuba ukuwe umthombo wokuphila. Munye uNkulunkulu. Bonke abaprofeti bakhuluma ngomoya owodwa. So uma bonke abaprofeti bekhuluma ngomoya owodwa, akukho eBhayibhelini ngokuba khona abafundisi, khona abaprofeti abathi bakholwa uNkulunkulu kodwa ke bahamba izinyanga nezangoma. So sizithola kulobiyaluyalo lapho ngokuqonda ngoba manje akukho eBhayibhelini lekuthiwa khona ke umuntu ongcwele ngokuba uNkulunkulu uthi abantwana bakhe bangcwele, wakhetha isizwe. Waqala ngoAbraham, wabiza uAbraham ukuze uAbraham agcine imiyalelo yakhe, asifundise ukuthi kukholwa kanjani kumoya oyingcwele. Wazibonakalisa umoya oyingcwele kuAbraham. UAbraham wathembeka ngezwi likaNkulunkulu. Wazala amadodana. Wazala uIshmael, wazala uIsaac. Thebe sezala uIsaac, uIsaac wazala uJakobe noEsau. UEsau waba indodana ewuhlupho. uJakobe wazala amadodana awu-12. Lawo madodana athenjisiwe ukuba wona nawo ayozala isizwe sabantu abangcwele. uNkulunkulu wathembisa, wathatha uAbraham wamusa eKhanani ukuyomthembisa ukuthi lelizwe leli kuyoba ifa lakho nesizulwane sakho esiyoba siningi sibe ngangehlabathi zolwandle. So uAbraham uphathisiwe amazwi. Ayikho into engcono ngayo nabanye abantu ngokuba wakholwa yizwi lesiprofeto. So ukukholwa yizwi lesiprofeto lokho kusho ukuthi ke bonke okwenzeka nakuthenjiswa kwafika kwadlula. Yayizwa lo nto leyo. So ngenxa yokuthi ke kwakhethwa yena waba uqala nesivumelwano esenziwa ngayo ukuthi ke esenziwa naye uNkulunkulu ukuthi abantu bakwaIsrael namadodana akhona fanele emva kwensuku ezu-8 uma kuzelwe ingane zabesilisa bathile ukusoka. So uma kwenzeka njalo kusho ukuthi ke isivumelwano leso uNkulunkulu asenza nge-Old Testament. Waphinde wafika uMoses ephuma ngaphansi kwesizukulwane sika-Abraham ngaphansi kwenzalo
yamaLevi indodana enye yaJakobe. Yes, Lord. Yes, Ngokuba uJakobe unamadodana awu-12. So uma esenza isivumelwane esinye sasehlanu sokwenza manje iTabernacle lapho bezokwazi khona ukuthi bakhonze khona bagcine wanika manje sekwakhiwa ibandla labantu abangcwele sebenikwa yonke imiyalelo ukuthi abantu abangcwele fanele baphile kanjani. Lento yokuthi abantu bangcwele akuyona nje into ovela uyisho ukuthi ungcwele ngoba naku ungena endlini eyakhiwe kwasekuthiwa isonto kunomfundiso mana ngaphambi kwenu amemeza into engekho aninike izithembiso ezingekho engazi ukuthi wena uNkulunkulu engalifundisi izwi. Uyabona uma ubuya esontweni uyofundiswa izwi indlela yokuziphatha njengomuntu ongcwele. So uma ufundiswa umfundisi ozithumile yena ongathunywanga uNkulunkulu banifundisa ngokunithembisa izinto eziphathekayo. Kodwa ke lo uNkulunkulu esimkhonzayo uthi thina singakhathazeki ukuthi sodlani, singakhathazeki ukuthi soqokani, singakhathazeki ukuthi sophuzani ngokuba konke lokho uNkulunkulu uyazi ukuthi siyakudinga. Kodwa ke asiqale sifune yena qali nokuhlakanipha bakhe nemiyalo yakhe ukuze sizokwazi ukuthi siphilisane kanjani njengabantu abangcwele. Iyona kuphela into kuphela esidingayo uNkulunkulu ngokuba uJesu Kristu uthi ke lezi zinto abantu bezizwe bayazifuna. Yes, Lord. Amen. So ubaba wethu sezulwini uyazi ukuthi lezi zinto siyazidinga. Yes, Lord. Amen. So uma sihlele ezwini lakhe sizokwazi ukuthi nathi sinikwe lezi zinto, sikwazi ukuthi lezi zinto siziphathe ngendlela ukuthi asikhonze imali, sikhonze umoya engcwele. Ngokuba uma ukukhonza imali uNkulunkulu awunayo indawo yakhe. Ingakho nje kulamasonto amanga ngokuba labafundisi bamanga bantshela ukuthi uNkulunkulu uzoninika imali, uzonibusisa ngemisebenzi. Kodwa uNkulunkulu seshilo ukuthi uyazi ukuthi siyazidinga lezi zinto. So indaba isekutheni izwi likaNkulunkulu ilona elingumholi. Bonke okwenzakala ngaphansi kwelanga kukhulunyiwe ngakho. Engangokuba abaprofeti bamanga kukhulunyiwe ngabo. Yes, Lord. Hallelujah. Izifo ezikhona manje Yes, Lord. neziqalekiso zonke esingaphansi kwazo zibhaliwe eBhayibhelini, ziyafika ziyadlula ngokuba umoya ongcwele ukhulumile. So ngokuba abafundisi baphatha iBhayibheli kodwa manje abambulelanga noma bacasha ngale iBhayibheli ngokuba bathunywe uSathane njengoba uMpostoli Paul uthi ke singamangali ngokuba ke nabapostoli bakaSathane bakhona. Amen. Amen. Bazenza ingilosi zokukhanya kodwa basebenzela uSathane. Yes, Lord. Amen. Iphinde incwadi kaIsaiah chapter 56 verse 11 or verse 10. Gijima. Isaiah 56 Verse 10. verse 10. Yes sir. Incwadi uIsaiah isahluko 56 iverse 10. Bonke abalindi bezimpumputhe imake abalindi abantu abangabagadi. Labo bantu labo bangabafundisi nabaprofeti ekufanele ngabe ke ibona abagadi abantu babafundisa indlela zikaJehova. Bonke abalindi bayizimpumputhe. Bonke abafundisi abaningi njengoba khona amasonto amangaka nje ahlukahlukene ngemfundiso kodwa uNkulunkulu munye enibaphatha leBhayibheli esikhuluma ngalo manje. Kodwa ke omunye akafuna ukufundisa ngokuthi uNkulunkulu uthi abantu besifazane bavumelekile bashumayele. Yena uthi akayiboni inkinga. Labafundisi labo abakile esikoleni ukufundiswa bagqokisa amajazi babuye bamphambe kwenu bantshela ukuthi bona abanankinga ukuthi umuntu wesifazane bekupulpit afike nezinwele zakhe ezokufakelwa afake nopende ebusweni afake namacici. Yes, Lord. Akukho eBhayibhelini lekwakuthi uNkulunkulu ke umuntu wesifazane angashumayele kodwa ke labafundisi bathi ke abanankinga nalozo zinto. Why? Bonke abalindi bayizimpumputhe. Ngokuba bayimpumputhe Abanakwazi. Angisho izo lento le ithi iBhayibheli bonke labalindi laba akufanele ngabe bagade abantu abangcwele bayimpumputhe ababoni abanakwazi. Bonke bayizinja. Yayizo ithi iBhayibheli Bonke bayizinja. so uma ukholwa ema-Roman Catholic Church Amen. lapho kuthiwa ubhaphathiswa khona ufafazwa ngamanzi Yes, Lord. umfundisi wakho uyinja ngoba uqamba amanga lokho akukho eBhayibhelini. Uma ukholwa eLuthela Yes, Lord. noma kumaBaptist noma kumaLuthela noma kumaMethodist
abanye bathi ama Saint Luke alikho ibandla njalo eBhayibhelini iyona into esihle abasihlikize so uma umuntu ezenzele intando yakhe uNkulunkulu engazange asho uNkulunkulu wathini incwadi kaLeviticus chapter 19 verse 1 incwadi uLeviticus isahluko 19 verse 1 yes sir uJehova wakhuluma kuMose wathi uJehova angithi mina ke uNkulunkulu ehlane sebakhiphile abantwana bakaIsrael eGibhithe wabathatha wabeka ehlane wahamba wasungula ibandla wabanika imiyalelo so uma ebanika imiyalelo lo myalelo simele ukuphila ngayo incwadi kaLeviticus yes sir isahluko 19 from verse 1 uJehova wakhuluma kukhuluma bani uJehova wakhuluma noMose inceku yakhe wayikhethile yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli so inhlangano yabantwana bakwaIsrayeli manje sinoJakobe uJakobe igama lakhe uNkulunkulu walishintsha wathi ngeke usabizwa ngoJakobe igama lakho lizoba uIsrael amen Israel isizwe sabantwana bakaIsrayeli abangcwele yezwa lonto le igama ulinikwe uNkulunkulu akazigambanga yena yezwa lonto le so mina manje mengiqamba ngithi ke njengoba labantu bakaShembe benza so sekunamabandla awu2 khona la kaIsrael khona la kaShembe ngokuba abantu bakaShembe bakhonza laba prophet bakaShembe bafundisa ngeBhayibheli labo la kaShembe abafundisi ngeNew Testament abafundisi ngoJesu Kristu nangokusindiswa nangokubhabhatiswa no bahlabela amadlozi iBhayibheli liphambene nalonto leyo so manje siyazibuza ukuthi uma wena uqhamuka negama lebandla elingekho eBhayibhelini ngokuba phela uNkulunkulu utheni kuMoses khuluma nabantwana bakaIsrael nenhlangano yonke ubatshela ukuthini uthi kuyo niya kuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele so kukhona lekhona uNkulunkulu asike niza kuba ibandla lakaShembe niya kuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele yezwa lonto leyo so kwenzeka kanjani ukuthi sigcine sekuthiwa ke Shembe of Nazareth ngoba sazi uJesus Christ of Nazareth sibuze lo mbuzo mawukuthi uyakholwa ukholwa izinto ezifundisa abantu lokho ezinye zezinto engibala ngithi siqalekiso sokuthi uNkulunkulu wakhuluma ukuthi ke ngenxa yokuthi anifuni ukulandela imiyalo lalela siphila ngemiyalo kaNkulunkulu uma ungaphili ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu wena uyaziphilela nje amen uholwa inhliziyo yakho uholwa ingqondo yakho nezinkanuko zakho kodwa ke uholwa umoya ingcwele uma uholwa umoya ingcwele uzolandela ke imiyalelo ayishile nathi uNkulunkulu eyinika ngabaprofeti wazoyigcwalisa ngoJesu Kristu uJesu Kristu wafika wazoyigcwalisa incwadi wasinika imiyalelo 7 ungabulali ungaphili ungantshontshi ungafakazi ngamanga hlonipha uyihlo nonyoko wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena yayizwa indaba so omunye uthi wothanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke ilo mkhulu nawo wonke ngamandla akho wonke you understand so sinikiwe imiyalelo sanikwa yona ephelele ukuze nathi sipheleliswe so uma manje na ke wena uqhamuka nokuthi abantu fune bahlabe esontweni lakho unayinkinga uthi umprofeti lolo gama lelo lithi umprofeti wonke ulazi kwela ngeke iBhayibheli ngoba naku nifuna ukuthandwa abantu nenza inzuzo yenu nifuna ukuzenzela imali nengcebo yasemhlabeni nenza inzuzo embi nikhohlakele iBhayibheli likhuluma ngayo yonke le nto le so abantu eThekwini bacule emanzini yayizwa lonto le hambe kwincwadi kaNoah incwadi kaNoah chapter 6 mesiphuma lapho sihlaselwe ukufa kwezitabane uhulumeni uthi abantu amadoda walana newodwa ayikho inkinga amadoda beshadana wodwa sihlaselwe ingane ezingahloniphi bathi wena uhlonipha kakhulu no angaze ngithi mina ngiperfect kodwa ngokuthi ke umoya engcwele ungikhombisile ukuthi kubalekile ukwazisa abantu nokwazisa umuntu omdala ingakho ngimla ngithula ubufakazi bokuthi ke nina lisizukulwane esiphambeneyo washo njalo uPetru washo njalo uJesu Kristu ncwadi kaGenesis chapter 6 starting from verse 1 incwadi uGenesis isahluko chapter 6 from verse 1 yes sir kwathi abantu beqala ukwanda
ebusweni bomhlaba. So ngesikhathi uNkulunkulu esedalile uAdam noEve akuphelelanga lapho ngokuba ke uCain wabulala umfowabo uAbel. Bese ebulala umfowabo waphinde futhi uAdam wazi umfazi wakhe uEve bazala ezinye izingane. Yezwa lonto leyo banda abantu kwakhona oSeth kwakhona Enoch noEnosh waqhubeka banda kwaze kwafika ekutheni izozalwa bani no ubani ozala uNoah konje khona no Methuselah wazala uNoah wazala amadodana amathathu ithebe sezala amadodana amathathu kunasimo lekuthiwa khona ke uNkulunkulu wethumele abantu akumele babheke izwe amadoda amakhulu lo madoda amakhulu afike enze ukukhohlakala alala nezingane zabantu uNkulunkulu emcasula lonto leyo emhlabeni kukhona udlame emhlabeni kukhona abantu bekhonza abanye uNkulunkulu engebona uNkulunkulu oNkulunkulu bezinkuni yabona umuntu ngoba naku nekhono uthi incwadi kaMahubo chapter 82 verse 6 ngijimye kuyona uNkulunkulu uyasitshela ukuthi thina sakhiwa ngomfanekiso wakhe ngokuba uthi wakha izilwane waqeda wakha umhlaba waqeda kodwa ke umuntu wasemakha ngomfanekiso wakhe uma umuntu akhe ngomfanekiso kaNkulunkulu lokho kusho ukuthi ke thina somfanekiso kaNkulunkulu uNkulunkulu uyindoda uNkulunkulu uyindoda wakha uAdam bese emakhela uAdam wathi uAdam akuhle ukuthi abe yedwa uzomakhela umsizi wamfaka ubuthongo lobujulile bese mfaka ubuthongo lobujulile wasekhipha ubhambo lwakhe wakha umuntu wesifazane wakhiwe ngobhambo lwendoda umuntu wesilisa wakhiwe enhlabathini umuntu wesifazane wakhishwa endodeni yayizwa lonto so manje ongiphe incwadi yaMahubo chapter 82 verse 6 Incwadi yaMahubo isahluko 82 soqala ku verse 6. Yes sir. Hallelujah. From verse 6 mina ngathi uthi ilalela uthi uyintayisho uNkulunkulu akayishongo manje uthi mina ngathi ningoNkulunkulu nina ukhomba thina sabantu angithi uNkulunkulu uthi sakhile thina ngomfanekiso wakhe so manje uthi uNkulunkulu mina ngathi ningoNkulunkulu nina thina singoNkulunkulu nonke sonke ningamadodana ophezulu konke singamadodana ophezulu konke singamadodana uphezulu kwakho konke uNkulunkulu wakhe yonke into akekho umuntu ongaphezulu koNkulunkulu akekho umuntu olingana noNkulunkulu uNkulunkulu base bayi uNkulunkulu wakhe oba uthi uNkulunkulu ke ukhona kusukela eqaleni kuze kuyofika egcineni akana siqalo akana siphetho you understand hallelujah glory to God hallelujah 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 lo uNkulunkulu engimkhonzayo uNkulunkulu ongaphezulu kwakho konke so uthi ke thina singoNkulunkulu singamadodana ophezulu konke so ngalokho sifanele ke funda incwadi amen yes sir 82 verse 6 verse 7 kanti nokho niyakufa uthini egcineni thina singabantu sizokufa kanti nokho niyakufa njengabantu nje yes sir uqedile lapho niwe uqedile lapho thina ke njengoba sifana noNkulunkulu ngokufanekiso wakhe uthi singoNkulunkulu kodwa lo uNkulunkulu awunawo enomkhulu no omncane futhi thina singoNkulunkulu abancane ngoba yena igama lakhe uNkulunkulu you understand so umuntu ngokuhlakanipha kwakhe wazakhela ngokhuni isithixo ngesiphiwo ngokuba umuntu uphiwe ukuthi abe nomqondo angithi so umuntu unekhono lokuthi akwazi ukwenza ibhuku ukuhlakanipha lokho kunika uNkulunkulu unekhono lokuthi akwazi ukuthi enze pulpit enze ibhodwe yabo sekukhona manje namafoni ama-digital ukwenza ukusebenzisa i-remote control umuntu owenza lonto kodwa lokho kuhlangani ukuthatha uNkulunkulu you understand ngokuba nencwadi yaseRoma iyasho futhi ukuthi-ke abantu benza ngesiphiwo sikaNkulunkulu bazakhele izinto ezimbi ezizobabulala hallelujah glory to God sofika yabona abantu ngesikhathi sikaNoah base beqala bezenzela izinto zabo ezingahlangene noNkulunkulu you understand so ngifundele from verse 5 hallelujah incwadi uGenesis isahluko 6 yes sir from verse 5 yes sir kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni ububi bomuntu
bukhulu emhlabeni. Yes, sir. Nokuthi zonke izizindlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo. Wonke umuntu ophilayo until azazithobe uNkulunkulu alandele imiyalelo yakhe, imidlinzo yakho mimbi ngokuba yini ucabangela inhliziyo yakho kuphela, ucabangela wena kuphela. You understand? Ngoba yini ke bonke abantu abambi bafana nobani? noCain. uCain wangena umoya kaSathane njengoba noma wakhe uEve naye wahlaselwa isimo sikamoya kaSathane. Sathane wakhishwa ezulwini ngenxa yokuthi ke wafuna ukuphambanisa imoya ezulwini. uNkulunkulu wamkhipha ngokuphazima kwehlo ngenxa yokuthi ke ufuna ukuzenza uNkulunkulu. So lo moya lo wokuSathane uletha kuthina ofuna ukuzenza oNkulunkulu, ufuna ukuziphakamisa ngaphezulu kwaNkulunkulu, ofuna ukuthi ke singafuni ukulalela ngoba uSathane akafuni ukulalela. Ingakho izwe uNkulunkulu ecasukile ngakho. Ithi indlela ke ithi incwadi zonke indlela zomuntu, hallelujah, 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 glory to God, zimhlophe emehlweni akhe, kodwa ke uNkulunkulu ukala imoya. You understand? So uNkulunkulu ekala imoya uyakwazi ukuthi akuteste. Yes, Lord. Ukuthi wena ukulungelwe yini ukuthi ube indodana yakhe ngokusemthethweni. Ngokuba uma ufuna ukuba indodana yakhe ngokusemthethweni, ngokuba ke ubaba wethu uAdamu wadla isithelo esinikwa unkosikazi ekhohliswa inyoka. Baba ngenele esonweni. So ngenxa ukuthi ubaba uqala uAdamu wahluleka ukuphatha umthetho woNkulunkulu oyunikiwe, kuthiwa ke ningadla zona zonke izithelo kodwa lesesiphakathi ningasithinti. Ngokuba uma nidla sona niyobe selifa nokufa. Mawufa ufela esonweni ngoba azange afe same time eqeda ukusidla kithi. So uma efa useyazi ukuthi khona into embi nenhle. You understand? So uma sonalolo lwazi lokuthi wazi okuhle nokubi, ngokuba ke isincwadi badla isithelo emva kwalokho basebezibona ukuthi banqunu. Benza njani? Bagijima bawukha amahlamvu bazimboza. Tha uNkulunkulu eqhamuka bahamba bokucasha. Baqashelani ngokuba ke sebebonile abengafanele bakubone ngokuba eyedwa ubelalela umyalelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu bemhola emtshela, wamlethela zonke izilwane osakazigqamba amagama, enakekela ingadi. Emva kwalokho wakhishwa ngadini uNkulunkulu bakhela ikhumba ukuthi abagqoke. Kodwa manje abantu besifazane abafuna ukugqoka, amadoda awafuna ukugqoka, afuna ukukhangisa ngemizimba yabo. You understand? Ngoba yini ke abafuni ukuzithoba, bahola uSathane. Umoya kaSathane uyababusa abantu. You understand? Angikhathali noma ngabe ke uthi wena ungcwele kanjani emehlweni akho, uma uphula emiyalelo eminye noma owodwa wale ncwadi le, ngizoyisho ngesingisi, uguilty kuyona yonke. Unecala, ulahlwa icala. Ngokuba ke lithi iBhayibheli angeni lutho okungcolile ezulwini. Incwadi ngokukaMathewu, yes sir, isahluko 15 verse 19. Yes sir. Ngokuba enhlizweni kuvela izizindlo ezimbi. Inhliziyo ingumthakathi, ukubulala, ukuphinga. Imake angithi leyo qala nje yokuthi ke ukubulala. uCain wabulala umfowabo ngenxa yomona ukuthi ke uNkulunkulu uthe kufika isikhathi sokuthi ke banikele. uAbel wathatha ke izimvu engezimvu zakhe ezicebile wonikela ngayo enkosini, ejabula inkosi ngomnikelo wakhe. uCain wathatha izitshalo nemifino wonikela enkosini engajabula inkosi. Yini uNkulunkulu azamsikhombisa yona lapho ukuthi ke uma ungajabulile ngesenzo sakho, zithobe ufunde kumfowenu oseceleni ukuthi nawe wenze njengaye, ukuze nawe uzoba indodana ethandekile. Simple nje okumele ayenze ukuthi nje abukele kumfowabo ukuthi next time, all right, uNkulunkulu ufuna ukuthi menginikela ngemvu, nakumele ngenze the same thing, but ngenxa yemidlinzo emibi ekumuntu. Hallelujah. Yezwa lonto le wadina wazombuza uNkulunkulu wathi, Cain, yini ecasulayo ubuso bakho bashintsha ngokuba ke ubaba wenze kahle nami bengizojabula. So uma ukuthi awubheki isono sengqongqoza emnyango, you understand? So uma isono sengqongqoza emnyango okusho ukuthi ke nangempela wasivumela isitha, Amen. samnqoba wangena esonweni. So ngale kwincwadi yaGenesis uNkulunkulu ecasuka ngesenzo sethu thina abantu ukuthi thina asifuni ukwenza intando yakhe, sizoni ngenkani, si right emehlweni ethu, nabafundisi bethu ba weak, abanamgogodla, amadola bayaxega, badakwa utshwala, badakwa iwayini,
bakhuluma amanga kubantu baholela abantu ekubhujisweni iyasho incwadi ithi ke isihoko asigcwali njengenhliziyo yomuntu omubi ayigcwali nomhobholo so uma isihoko singagcwali bonke abantu abengenzi kahle ngokuba ke ozosindiswa yilo ozibonayo ukuthi uyisoni phela uma ungafuni ukuzibona ukuthi uyisoni wena uyesihogweni ngamalengiso nomfundisi wakholoholayo incwadi uGenesis isahluko 6 yes sir from verse 5 yebo kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni yes sir nokuthi zonke izizidlo zemicabango yenhliziyo yakhe zimbi njalo yes sir wayesezisola uJehova uNkulunkulu wazisola ukuthi wayebenzile abantu emhlabeni. You understand ukuthi uNkulunkulu wazisola emva kokuthi abantu baphule umyalelo wakhe inhliziyo yakhe yaphuka kungaphatheka kanjani umzali uzela ingane uyinika imiyalelo ukuthi ke la imiyalelo kumele uyilandele la ekhaya bese bakho ingane yakho ingafuni ukuyenza njengoba uCain enza njengoba noEva wenza benikiwe imiyalo baphula imiyalelo kaNkulunkulu ungaphatheka kanjani nomzali ungajabula ngokuba phela labazali bamanje ingane yakhe iyaqhamuka esikhaleni ithi ma khona umuntu engimbonayo hawu umntanami uba lo ithi kodwa ma ngiyasaba athi ayikhuluma umntanami khululeke kusho ingane yentombazane ilethe ingane yentombazane imlethe ekhaya ithi iyambona you understand lo nto ngishoyo ukuthi ke ngokuba abantu ba weak uhulumeni wenza abantu babe weak ingakho abantu bevumela yonke lento yokuthi usathane babe playground kaSathane abantu ngenxa yokuthi ke abakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle konke ku right ebethweni yabo yabo lonto le isociety lento ibe yisono isinengiso ngalendlela esimanga ukuthi ke umuntu alale nomnye umuntu obulile ofana naye but ihambe yahamba ngokuthi lokudlala TV lo kuthiwa ke baya protesta bazonikwa amalungelo benziwa ama victim engazi ukuthi bona babantu lithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala uAdam noEve ithi incwadi uAdam wazi umfazi wakhe haleluya wayesezisola uAdam wazi umfazi wakhe haleluya kwaphuma izingane ezimbili amen so uma mina ngilala nomunye umfana kuzophumani akuphumi iquestion mark amen akuphumi iquestion mark ngoba phela ke asidalelwene ukuthi thina sobabili sithandane mina kufanele ngibe nomfazi hayi intombi iBhayibheli lithi ke umuntu akufanele ingakho lithi ke umuntu uba isiphingi ngokuba ushiya umfazi wakhe ahambe olala ngaphandle so uma ke senzolana nodwa nina ebili lokufanayo noma ingane yakho ihambe iyolala ngaphandle engashadile lokho kubizwa ngobufebe ngokuba ke lo oshadile olala ngaphandle nomuntu ongashadile uyisiphingi lo ongashadile olala noshadile uyisifebe so sinesifebe nesiphingi uNkulunkulu akayifuni lonto you understand uNkulunkulu wathi ungabulali umyalelo lo so umuntu uKain lento ayenze ukubulala umfowabo usho ukuthi kuyisono lithi iBhayibheli ungabe ufakazi wamanga kodwa ke wena ufakaza izinto ezingamanga njalo amanga uphila ngawo yini ufuna ukubukeka kahle kubantu labafundisi bamanga labesikhuluma ngabo uthi umuntu ebone emehlweni bathi umuntu akaboni ngoba yini ufuna ukwenza inzuzo alanda umuntu ongaziyo abuye azothi umvula amehlo eloke letha ama testimony angekho la ukuze kugcwale ebandleni lakhe bese abantu ke abalethe imali ngama envelope acela umthandazo you understand abantu banikele ngama-1000 athi bafuna ukungibona ufuna wenza i-appointment uzongibona mawufuna ungibona i-hour 2500 rand wazobiza umfundisi omuphi umfundisi wakwenza lonto eBhayibhelini omuphi umfundisi owebusisa amanzi eBhayibhelini izinja ezingakhonkodi so uNkulunkulu uyamcasula yonke lento yokuthi abantu bafuna ukuzenzela intando yabo ingakho umhlaba oqala amen lesasizwe esasiphila ngesikhathi sikaNoah wasibhubhisa ngamanzi lento yokuthi abantu lapha eThekwini sonke lesikhathi benza ukungcola bahlezi benza ukungcola abaqali ukuthi ke baluthe nokuthi bahambe bogqeka izitolo behlangene bamabutho so ngeke basibone isandla saNkulunkulu noma esiwaphindisele bashaya ngokuba ke lezehlo lezi ezibhaliwe eBhayibhelini ukuthi ziyonifika izona lezi ezizenzakalayo manje uJehova wathi abantu engibadalileyo
ngiza kubachitha ebusweni bomhlaba. Do you understand? Yebo abantu nezinkomo nezilwane ezinobuzelayo nezinyoni zezulu ukuba ngiyazisola ukuthi ngibenzile. So emva kwesikhathi uNkulunkulu wafika kuNoah. uNoah wayindoda elungile. uNoah washumayela 120 years. Eshumayela ivangeli khona yedwa waphenduka. Bonke babemhleka, bedaba utshwala, belalana bengashadile, bekhonza izithombe lezithixo, bekhonza izinto ezingafanele, belwe bokubulalana. Akekho afuna ukuphenduka. Kodwa ke ngesikhathi uNoah eseqedile ukwakha umkhumbi, uNkulunkulu wathi akahambe ayoma ngasemkhumbini, uzofika zonke izilwane zihamba nga2. Waziqoqa zonke uNoah lezo izilwane zafika zangena emkhumbini. Thebe sezingenile emkhumbini. uNoah uNkulunkulu wasethi ke hayi ke ngizovula wonke amawindi yasezulwini. Wanetha 40 days. Sebefika bezokhala eduze kwemkhumbi befuna ukusindiswa. Ethi uNoah nganishumayeza, hallelujah, glory to God. Namanje sijike seniqwashisa ukuthi uma ningaphenduki nizofela emanyaleni. Ukufa sonke sofa. Akusho ukuthi uma uphenduka engeke uzufe. Kodwa ke uma uphenduka uzilethela ukusindiswa kulesikhathi lesingokuba umhlaba lo okhona ngoba lo mdala umhlaba wabhubha ngamanzi, lo ozayo uzobhubhiswa kani? Umlilo uzoshiswa nayo yonke into ephakathi. Understand? Lokho sizogxosa ngencwadi. Ngihamba ukuqala incwadi kaMathewu chapter 24. Amen. Chapter 24. Yes, Lord. From verse 1. Incwadi ngokaMathewu isahluko 24. Yes, sir. From verse 1. Yebo. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Yes, sir. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyikushinywa lapho itshe phezu kwetshwe. Akuyikushiwa lapha itshe phezu kwetshe. Yes, sir. Elingayikudilizelwa phansi. So lokhu wakusho ngenxa yokuthi wayesazi ukuthi abantu bazophuma ekholweni bahambe ngendlela zabo. Leso sikhathi leso siyokwenza kuze awuphinde uhambe kwincwadi yeDeuteronomy chapter 28 before ngifike lapho ngoba ngifuna ukuthi ngihlanganise yenze sense. 28 from verse 58. Gijima. Yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini ifuneka yenzeke and iyenzeka kancane. Abantu abafuna ukukholwa batshela ukuthi iBhayibheli nje inganekwane ngokuba yini abambulelwanga, and futhi nabafundisi benu abafundisi ngeBhayibheli bafundisa ngamavesi abawathandayo azonenzwa ukuthi inizwe engathi uNkulunkulu uyanikweleta. Unikweleta imali, unikweleta izibusiso, unikweleta umsebenzi. Hallelujah, glory to God. Isizwe esibhubhayo, isizwe esiphambeneyo, isizwe esiqalekisiweyo. Amen. Incwadi kuDeuteronomy. Yes, sir. Isahluko 28 ngenxa 58 yokuthi abantu ngeke bafuna ukulandela. uMoses wabashiya nesiprofeto sokuthi uma ningalandeli imiyalelo, uma ungaqapheli ukuwenza onke amazwi alomthetho olotshiwe, umthetho ubhalwe phansi eBhayibhelini kule ncwadi, akusho ukuthi umthetho wabantu abamhlophe, umthetho wabantu abamnyama, noma umthetho wamaNdiya noma amaChina noma wabantu abanjani noma abablue noma abapurple. Lo mthetho le owawo wonke umuntu okhona ngaphansi komhlaba ozimisele ngokusindiswa. Ngokuba ke incwadi ngoba ama scriptures soambula hambe kwincwadi yezenzo chapter 17 verse 26 sibatshela ukuthi sonke simelwe ukuphenduka. Gijima izenzo mase uyabuya hamba kule ncwadi Deuteronomy 17:26. Gijima 26. Yes, sir. Incwadi izenzo. Yebo. Isahluko 17 verse 26. Yes, sir. Wazenza izizwe zonke
ngagazi linye sonke siqhamuka kubani ku-Adam wazenza zonke izizwe ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba zakhe bonke. Okay, mina njengoba ngimnyama uma ngisika phuma igazi libomvu. Abanye bathi-ke ama-tissue nama-cells ngesingisi bachaze lento yabo bathi mengilibuka ngibona igazi elibomvu. Uma usika umlungu uphuma igazi elibomvu, ikhaladi uphuma igazi elibomvu. Ukuhlukana sihlukene ngokukhala ngokuba lokho kungamandla kaNkulunkulu ukuthi-ke singafani thina abantu. Do you understand? So uthi-ke zonke izizwe ngokuba phela uNowa kuthiwa uNowa wayekhanya. uNowa wayengekho mnyama njengami. Kuthiwa wathi azelwe uNowa amehlo akhe ayekhanyisa indlu yonke engafani nezinye izingane. So ngesikhathi uNowa waze wahamba wabuza ku-Enoch umkhulu wakhe nombaba wakhe wabuza ukuthi-ke baba ngizela ingane angazi noma le ngane yami ngoba le ngane ayifani nezinye izingane. Wathi ungasabi lo ngane leyo iyona ezosindisa umhlaba. Hallelujah, hallelujah, glory to God, hallelujah. But lo ngane leyo iyona ezosindisa umhlaba. Understand? So ngesikhathi uNowa sobhubha umhlaba kwasindiswa yena namadodana akhe nabafazi bakhe bamadodana akhe phela. You understand? So kwasindiswa abantu abawu-8 ngalesikhathi leso. Nakho-ke sesitshela incwadi la abantu bethi-ke no thina abelungu bathi bona kwakhona i-big bang. I-big bang bathi khona i-big bang. Angiyazi ukuthi leyo nto leyo futhi umuntu wavela waqhamuka esikhaleni akekho umuntu owamakha. You understand? But-ke umoya engcwele owazi bonke okhuluma yonke into ifike idlule uthini? wazenza izizwe zonke ngagazi linye Zenziwe zonke izizwe ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. asikhathali noma ngabe umlungu noma ngabe uyisigwili noma ngabe isihlupheki noma ngabe wena uzibona ukuthi uhluleka kangakanani. Lalela ngisho ungafuna ukuba i-alien uzenze i-robot but still uma wapha njengami uma wenziwe umuntu ukuthi ube lento ayiyona ungenziwanga uNkulunkulu. Lalela ngisho ungazishintsha ubulili uthi wena ufuna ukufana nentombazane uNkulunkulu wenze lento ayibona esibukweni ubuye esibukweni ubona indoda elengisile. Ngisho ngihamba ususa amabele akho uyazazi engqondweni yakho ukuthi wena wesifazane phela usishintshile ukuthi ufuna ukufana nendoda usikhohlakali wenza abanyana. Hallelujah, glory to God. Wena uphila ngokuba isinengiso phambi kaNkulunkulu and uma ungaphenduki uzobhubha lesifakweni. Anginandaba noma ngangizonda. Hallelujah, anginandaba noma ngangizonda. Uthi uNkulunkulu ngesikhathi sokugcina labo abakhethiweyo bayoshesha bafe uyobalanda. So uma manje ngifa uma ngifela enkosini uma ngifela ekulungeni angife kahle. Hallelujah, glory to God. Understand? So sonke siqhamuka kumuntu munye wasidala ngokuba-ke bathi abantu sebakhumbhoshongo kwincwadi yaGenesis lapha chapter 11 uNkulunkulu waxasuka abantu bathi bafuna ukungena ezulwini babulala uNkulunkulu athi omunye ngifuna ukuthatha isihlalo sobukhosi. uNkulunkulu wabahlanganisa wabaconfuse babulalana bahlakazeka izwe lonke. You understand? Sinolwazi ukuthi yindaba sidonsa umhlaba wonke ngokuba nina nibulelwe. Hallelujah, futhi angifuna ukukholwa ingakho nidwanguze kumnyameni ingakho ngifuna ukuzitshela ukuthi niyazi. Yabo ngikhuluma nabanye abalungu namhlanje ejimini bangitshela ngendaba ze-meditating bangitshela ngokuthi-ke uma umeditate uzama ukuthi-ke ubuyise ifocus. Ngithi mina uyenza kanjani ukuthi kunomuntu kumele akufundise. Ngithi mina uyazi ukuthi une-spirit bathi yebo. Ngithi manje i-spirit isona esifuna ngabe sikholeka kusona. Yini i-spirit? Abaqondi bebona umuntu afuna ukuchazela isayensi yakuthatha kubeke lapha and bayashesha ukucasuka. Abantu abangenalwazi sifuna isilima siyashesha ukucasuka. Why shesha ukucasuka? Ngoba-ke sithatha information esizwe ngomunye umuntu sifuna ukuyihlanganisa. Uma ungase uzithobe wazi ukuthi-ke uNkulunkulu namandla. Ingakho abantu bethiwa I'm suffering from depression, I'm suffering from anxieties, kumele ngiyabona i-psychologist. Yabona yonke leyo nto leyo imfeketho ngokuba uJesu Kristu wasitshela ukuthi akufanele simeditate ukuthi sothini noma sokwenzani. Ngokuba-ke wathi uma sifuna ukukhuluma noNkulunkulu asingene ekamerweni lethu sivale yonke iminyango bese sikhuluma nobaba wethu esizulwini sithi baba wethu esizulwini malingcweliswe igama lakho. Ukhuluma ngokuqonda uyabona uma wazi ukuthandaza uthini uNkulunkulu azange asho uNkulunkulu noma uJesu Kristu ukuthi besithandaza sothini baba uNkulunkulu usezulwini ngicela ungiphe imali ungiphe inamba zelotho. uNkulunkulu ayikho lonto eBhayibhelini. Akekho umuntu othandaza kanjalo eBhayibhelini kubona bonke abantu abathandazayo. So uma wena ukholelwa ekutheni-ke uNkulunkulu uyakukweleta wisifula wena ukweleta uNkulunkulu ngalezona obhukuda kuzona. You understand? So sonke siyafana siphuma kumuntu munye. Buya ngale ngencwadi edesikuyona.
yonke into ibhole phansi eBhayibhelini ngeke uzusigebenga uqhamuke nokuthi wena hayi mina manje ngiyacabanga sifuna iBhayibheli uma uniphethe iBhayibheli asikhulumi nawe ngokuba noma kuthiwa wena uthi umbishop uma umbishop odaka utshwala onamafazi ababili wena uyena umbishop kaNkulunkulu uma umbishop ofike wadivoza waphinda washada unkosikazi wakhe esaphila wena usiphingi buyela kunkosikazi wakho ngoba lento yenza isono incwadi isitshela yonke into ayikho into efihliwe eBhayibhelini ukuba abantu baphatha iBhayibheli ngesonto mesatshela ukuthi ubusisiwe usindisiwe angalivuli acela umoya engcwele ambulele izinto eziphakathi bamavila abantu abayemasontweni ingakho uma ukhuluma nabo basheshe bacasuke bathi wayugxeka amanye amasonto no ngoba leyo sonto lakho alikho eBhayibhelini uJesu Kristu wakhuluma noPetru wathini wathi uleli thwala ngizokwakha-ke ibandla lami amasango kasihoko angeke aphumelele okuboshwe ezulwini okuboshwe emhlabeni kuboshwe ezulwini okuqaqiwe emhlabeni kuqaqiwe nasezulwini niyakuba ngcwele ngiyanika ihluthulelo ibandla likaKristu lingcwele ibandla labangcwele elikaKristu amen yingakho singenalo igama lelitshumayelo sithi-ke izwi lenkosi uJesu Kristu elakhe owayekhona ekuqaleni okhona namanje nozayo ngoba sifuna ukuba nokusola asifuni ukusoleka singabi nakusola siqhamuke nezinto ezicatshangwa yithina sifundise ngento engekho eBhayibhelini thina sifundisa ngento ebhalwe phansi eBhayibhelini hayi ngokuyimfundiso zabantu. You understand? Deuteronomy chapter 28 verse 58. Hallelujah. Yes sir. Uma ungaqapheli ukuwenza onke amazwi, uma ungafuni ukuqaphela ukwenza wonke amazwi alomthetho abhaliwe kule ncwadi ukuba ulesabe igama lakhe ukuze wesabe igama lakhe. Incwadi kaMshumayeli ithi-ke mesabe uNkulunkulu, mesabe uNkulunkulu ugcine yonke imiyalelo yakhe, ngokuba lokhu kumele ukwenziwa bonke abantu. Bonke abantu. You understand? So le nkolo zenu siyanitshela ukuthi phumani ngamabandla enu ama-fake. Akekho umuntu onelungelo lokuthi aqambe igama ngebandla lakhe. No. Akekho igama lakhe ethanda uyena elingekho eBhayibhelini. Aqeda nganibhabhathisi egameni likaJesu Kristu. Anibhabhathise ngokunifafaza ngamanzi. Kukuphi letho khona uJesu Kristu wafafazwa ngamanzi? Kukuphi? Hallelujah. Kukuphi la kwathiwa khona-ke asiphakamise izandla sisho umthandazo wezoni? Siyakufuna phela. Akukho eBhayibhelini. Ngokuba uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekuhlulelweni kanye. uNkulunkulu uyawisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nakho konke okufihliweyo. Nakho akukho okufihliwe ezulwini, bonke kusobala. Do you understand? So njengoba-ke konke kumele ukuthi-ke kwahlulelwe, wena uzimisela ukuba kusiphi isimo, ngokuba-ke uNkulunkulu umhlaba uzobhubhisa, ngokuba-ke abantu ithi incwadi Deuteronomy. Hallelujah. Ngiphe Uma ungaqapheli ukwenza onke amazwi, ungaqapheli ukwenza onke amazwi yes sir alomthetho alotshiwe kule ncwadi ukuba ulesabe igama lakhe elidumisekayo, igama elikhulu leli elisabekayo elakhe yonke into engaphansi komhlaba, elidumisekayo yakhe ngaphezulu komhlaba, nelesabekayo, elenza yonke into ngaphansi kwezulu, elithi-ke lenza yonke into emazulwini. Ngokuba-ke before kube khona impi emhlabeni kwakukhona impi ezulwini. Wow, kwakukhona impi ezulwini. Yes sir. Amen. uMark the angel Amen. walwa noSathane ney'ngilosi zakhe, abatholelwanga indawo basebekhishwa lesemhlabeni. Ingakho incwadi ka-Isaiah chapter 12 verse 14 ithi-ke uSathane wathi-ke uzozenza ophakemeyo abe ngaphezu kwey'nkanyezi zikaNkulunkulu abuse. Why? Ngokuba akasenandawo ezulwini and futhi uyazi ukuthi isikhathi sakhe sifishane. So ney'ngilosi zakhe ababoshwe nazo lemhlabeni zifuna ukuthi-ke ziholele abantu abaningi ekubhujisweni. Ingakho ababusi benu balelizwe bebuswa uSathane. Yezo lonto leyo bavumela amadoda ukuthi aganane wodwa, bavumela-ke ukuthi abantu besifazane bakhiphe izisu. Uthi lithi iBhayibheli ungabulali, uma ukhipha isisu uyabulala. Isono leso. Lithi iBhayibheli ungaphindi. Uzohola kanjani upresident onabafazi abawu-4 ophingayo? Hallelujah. Uzohola kanjani isifebe sikapresident
Siphengi. Hallelujah. Thabo Mbeki uyena wathi ke ayikho inkinga kukhishwe izisu amadoda lalana wodwa kumele aphenduke. Ngoba isikhathi sisenaso manje angikhathali ukuthi ufunde kangakanani ama qualifications akhe nokuba mhlambe wadayisa umphefumulo wakhe ngenxa yemali ukuze ke azuze athole isikhundla. Izwe liyabhubha. Yakutshela uNkulunkulu akaneme. Yizwe lonto leyo. Uma singayilandeli imiyalelo kaNkulunkulu, uNkulunkulu akaneme. Uthi incwadi kaDuteronomy chapter 21, chapter 32. Chapter 32. Ngifuna uverse 21. uNkulunkulu akaneme. Gijima 21. Yes sir. Incwadi hamba uqale ku verse 16 verse 21. Incwadi uDuteronomy. Yes sir. Isahluko 32. Yebo. Verse 16. Yebo. Bamvusela umhawu. Bamvusela umhawu Ngawo uNkulunkulu babezizwe. ngaba uNkulunkulu abantu abangcwele abakhethiwe. Uyaphuma ekukholweni kwakho, uyahamba uyofuna uNkulunkulu okuthiwa usemsame emadlozini. So wena ufaka iziphandla kodwa uthola usindisiwe ungcwele. Bamthukuthelisa ngezinengiso. Yini amanyala izinengiso? Ngene imthukuthelisa ngazo uNkulunkulu. Bahlabela amadimoni. Bahlabela amadimoni Angesibo oNkulunkulu. You understand ukuthi iBhayibheli yonke into layibeka. So wenza kanjani wena esontweni lakho laseLuthela noma laba Baptist? Uthi wena hayi abantu ayikho inkinga benze lesontweni lethu bahlabela amadlozi, abantu besifazane bangamboza amakhanda, amadoda aluka inwele bapenda inwele, abantu besifazane bagqoka izikete ezincane, badweba ama-tattoo, umuntu wesifazane ugqoka isikete esincane esimtshayishayo uhleli phambili esontweni usuyajuluka awujulukiswa Intshumayelo ukhulukiswa ukubona amathanga umuntu wesifazane wena mfundisi wasikhohlakala. Bamvusela umhawu ngawo uNkulunkulu babezizwe. uNkulunkulu bezizwe Bamthukuthelisa ngezinengiso. ngithi mina uNkulunkulu udiniwe. Bamthukuthelisa ngezinengiso. uNkulunkulu uyaqasuka ngoba lesizwe lesi noma lesizukulwane lesi siyafana nesizukulwane esaqalekiswa kathi isizukulwane seqhamuka emva kwaso nesizukulwane usho njalo uNkulunkulu athi ke yoqalekisa isizukulwane sesizukulwane emva kwesizukulwane. Bahlabela kancane kancane abantu bayashifta bafundi bashiftiswa imfundiso abayithatha esikoleni nemfundiso eqhamuka nababusi balelizwe abayakhayo bayiplane enomona. You understand? Yenza abantu babe nomona, abantu bacabange kancane babe nengqondo encane. You understand? Ngokuba ke iTV iyona le enza abantu ukuthi babe weak. Ama cell phones iwona abenza abantu babe weak. You understand? Ile ncwadi ezibhalwayo zama romance na yonke lezi zinto ezifundisa ngokufebe nangokukhohlakala zandisa ukukhohlakala. You understand? Uzobeka amadoda ku-TV ingane encane iyabona abantu abawu2 abafanayo bayaqabulana. We expect ukuthi uzokhuluma ngenkondile lapha. Ngoba lento ingane phela ke igotshwa isencane. You understand? So uma ukuthi ingane ibona vele abantu beqabulana ku-TV izofuna ukuyenza lonto definitely ngoba ingane izinto ezibonayo lento efundiswayo. Ingakho ke lesizwe siloke siduka siyele ebumnyameni asipheli ukuyele ebumnyameni. Ngokuba haleluya bamcasulile uNkulunkulu and unikele ekudukisweni ngokuba ndifuna ukuzwa. Andifuna ukuzwa ngokuba umlilo uphenjiwe. Umlilo uphenjiwe entukuthelweni yakhe uNkulunkulu uyasha kuze kube sendaweni yabafileyo. Hallelujah, glory to God. Do you understand? Engaphansi isihogo leso. Do you understand? Uqeda umhlaba nezithelo zawo. Qeda umhlaba nezithelo zawo. Wokhela izisekelo zezintaba. Do you understand? Ngakho umhlaba uzobhubha ngomlilo. Isiprofeto lesi sofika sidlule. Noma kuthiwa ngisekho mina, kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu konke akukhulumile izwi lakhe libuyele emumva linambatha. Hallelujah, glory to God. Lalela ngiphinda kule ncwadi yaMathewu sesiyogcwalisa manje. Ukuthi njengoba uJesu Kristu ethi ke lendlu lenibonayo nalezakhiwo konke kuyabhidlika one by one amatshe agibela phezulu kwamatshe. Do you understand? Umhlaba uzobhubha. Chapter 24 from verse 2. Gijima baba. Lesiphethe manje isikhathi sesihamba. Incwadi ngokukaMathewu. Yes sir. Isahluko 24. Yebo. Verse 2. Yebo. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? So ngenxa yokuthi izwe lonakele
angikhulumi nge-KZN kuphela ngokuthi ngoba naku icule emanzini iyonile. No, enye izinto lezo eziletha into ukuthelo kaNkulunkulu ukuthi nihambe niyongena izitolo zabantu ngenkani nigqekeze. Kungamandla kaNkulunkulu ukuthi kunethe kungapheli kufe imigwaqo kube nama landsliding. Amandla kaNkulunkulu ukuthi banibhacabula ukuthi anizwa. Siphuma kwi-COVID, abantu abanamsebenzi, abanamali, abanalutho, abantu bahluphekile. Ukuze niphendule. So, ukuze nibone ukuthi uNkulunkulu unamandla, unishaya ngemvula. Nisondele kuJehova. Hallelujah. Ngongizonda ubaseleke ushambe ngeke azanisize. Uphofu ngeke azanisize. Labafundisi benu bamanga kwabona nabo babentshontsha nani ngesikhathi nenza looting. Nayimpepho ngayisisi. Hallelujah. Lempepho zenu ningamsebenzi. Ishini lalela hambe kwincwadi yaJohane chapter 25 ugijimisa kakhulu chapter 4 verse 24 or verse 23. Hallelujah. Lo simfunayo akashiselwe impepho. Uyasitshela. Oh hallelujah, glory to God, hallelujah. Uyasitshela ukuthi yena ukhonzwa kanjani. Sitshelwa indodana yakhe isakhona emhlabeni. John chapter 4. John chapter 4. Hallelujah. Gijima from John chapter 4 verse 23 or verse 22. Gijima. Sibatshela ukuthi lo uNkulunkulu wethu simkhonzayo ukhonzwa kanjani. Le nto ngitshela labelungu ngathi ngikhuluma nabo lapha ejimini. Sikwisona. Ngibatshela ukuthi nina nikholelwa ekutheni izinto nifuna ukuzibambela, ningakho niphathwa i-stress. Mina angisebenzi. Mina anginayo ama-qualifications. Mina angisona isigwili. Anginankinga. You understand ngoba kwenzeka intando kaNkulunkulu. As long nginobuhlakani bakhe, angilali engadlile, nginempahla zokugqoka. Hallelujah. Yezo lonto nginendawo yokuhlala ngamandla kaNkulunkulu. Yes Lord. Udumo ngolwakhe. So wena ufuna ukuzenzela yonke into. Unemali yonke kodwa unako ukuthula. Hallelujah. You understand? Unemali yonke. Unayo yonke into oyidingayo emhlabeni kodwa ke ukuthula unakho. Ulahlekelwa umfazi, ulahlekelwa izingane, uhamba ezinkantolo, ama-divorce ngapha, uthatha imali nehlukanisa yonke into. Ngoba yini ngihamba ngobuhlakani bomuntu. Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Nina nikhuleka kushambe, ukhuleka madlozini, ukhuleka empephweni, uhlala ngesikhathi. Uhamba abantu abazokunika imali, mina ozobanika imali ukuthi bakululeke. Uhlala ngesikhathi. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Incwadi ngokaJohane isahluko 4. Yes sir. Verse 22. Yebo. Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Nina nikhuleka kweningakwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Wakhohlwa ukuthi le Cape Town ngo-2018 wakhona isomiso amanzi ayengekho. eThekwini akhona amanzi kodwa angaphezulu kwalendlela abayifunayo. Extra. Ayabhubhisa yonke into amanzi abawatholayo. Le Cape Town amanzi askas. Yini nakhona futhi itabane le Cape Town igcwele itabane busi itabane le Cape Town. Understand? Ngoba yini bakhuleka kulokho abangakwaziyo. Thina sikhuleka kwesikwaziyo. Thina sikhuleka kulokho esikwaziyo. Ngokuba insindiso ivela kubaJuda. Lion of Judah. Yes sir. Ivela kubaJuda. Kodwa isikhathi siyeza. Usho uJesu Kristu leso sikhathi siyeza. Sesikhona manje. Leso sikhathi sikhona. Labo abakhulekayo. Labo abakhulekayo abathandazayo. Abaqiniseleyo. Abaqinisileyo. Yes sir. Bayakukhuleka kuBaba ngomoya. Bayakhuleka kubani? KuBaba ngomoya. Hayi ubaba wakho lokuzalayo sefile. No. Ingakho mhlawumbe bajijisa ingakho bethandaza amadlozi beshisa impepho. Ngokuba yini ke bathandaza kuba baba basebefile. Kodwa ke incwadi ithini ke? Kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje. Siyeza esikhona namanje. Lapho abakhulekayo, abaqiniseleyo. No, angisho ukuthi mina no ngishisa impepho ngithi sikhulekile kunabo zondi nawe mawungasekho nawe mkhulu. Ngazi labantu mina labo engibabizayo. Laba abanye bona ababekhona phambili babo ngithini ngabo. Amen. Amen. Mekuthi bonke bawoNkulunkulu. uNkulunkulu kaAbraham. Usho uNkulunkulu uyedwa. Akanamphelekezeli. Akanamhlangabeza akanamonisa akekho uNkulunkulu oduze kwakhe. uNkulunkulu ozimele iqoba. You understand? So uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu yini? Ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Abakhuleka kuye kufanele ukukhuleka ngomoya. Kufanele bakhuleke ngomoya nangeqiniso. Nangeqiniso. Hallelujah, glory to God. uNkulunkulu wethu ungumoya. Labo abakhuleka kuye fanele bakhuleke ngokweqiniso nangokomoya.
wena ukhululeka ezintweni ongazazi ukhululeka kuNkulunkulu abakhonzwa uthi uhlabela amadlozi kodwa abayidlo inyama idliwa abantu ubula you understand uNkulunkulu ungumoya uNkulunkulu ungumoya hallelujah you understand so uma ufuna ukukhonza loNkulunkulu hambe kwincwadi kaJohane chapter 3 from verse 4 uma ufuna ukukhonza loNkulunkulu esikhonzayo uJesu Kristu uyasitshela futhi somkhonza kanjani incwadi ngokukaJohane isahluko sesithathu uma ungafuni ukumkhonza ayikho inkinga uyesihogweni ayikho into esoyikhuluma ngeke sikuphikise noma ngeke sikulwise base ukutshela iqiniso ukuthi wena ngokungafuni ukuthobela uNkulunkulu ongumoya weqiniso ongcwele wena esihogweni verse 4 yes sir uNikodimo wathi kuye yebo umuntu angazalwa kanjani esemdala na hlehla kancane verse 3 verse 3 uJesu waphendula wathi kuye yes sir ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngokusha uma umuntu engazalwanga kabusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu ngeke aze awubone umbuso kaNkulunkulu bathi ke be a reborn or a born again nakho uNikodemo ebuza ukuthi uma umuntu esemdala angazalwa kanjani kabusha amen hallelujah athi uJesu Kristu angazalwa kanjani esemdala na yes sir engengena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na no waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe uma umuntu engazalwa ngamanzi nayo yonke indaba uma ungaphendukanga ezonweni zakho wazalwa ngamanzi njengaye uJesu Kristu nangomoya lalela uJesu Kristu weza kumbhabhadisi uJohane eJordani waqhamuka wathi uJesu umbhabhadisi nangu ke bengikhuluma ngaye ngithi uyena lo engimbikayo izitashilo zakhe engakwazi ukuziqaqa lo uzombhabhadisa ngomlilo so wasethi ke mina angifanele ukubhabhadisa wena ufanele ukubhabhadisa mina wathi uJesu Kristu no asenze okufanele wenze okufanele ngoba yonke into kufanele yenzeke ngokuhlelela wathatha uJohane Jesu Kristu wamfaka ngaphansi kwamanzi umbhabhadisa akushiwo ukuthi umbhabhadisa kephi igama kodwa siyazi ukuthi uJohane wabhabhadisa abantu kube ukuphenduka yes Lord phela amen so umuntu athi ke no kubhabhadiswa egameni likayise egameni lendodana egameni kaMoya Ngcwele ubani igama lalowo sifuna igama yes Lord waphela isiprofethi noma leso sisho sagcwaliswa kwincwadi ezenzo ingakho uNkulunkulu uJesu Kristu athi kuPetru kuleli dwala ngizokhipha nje lami uPetru wambuleleka ukuthi nangu baba nangu indodana nangu Moya Ngcwele ngokuba uJesu Kristu wathi sebabhathisiwe wavuka ngaphansi kwamanzi avuleka amazulu kwehla umoya ongcwele wahlala kuye njengesimo sejuba hallelujah amen yezo ndaba kwase kuvuleka amazulu kwavela izwi ezulwini lathi lo kuyindodana yami engithokozile ngayo masithi uNkulunkulu uJesu Kristu asikhulumi ngenyama no leyo inyama yakhile uNkulunkulu akayona inyama amen uNkulunkulu akafi Jesu Kristu wafela esibambanweni umoya wahlala Jesu Kristu umoya kaNkulunkulu lo moya ophila kuyena alizwa nethi ke mina nobaba simunye ukuba ke wenza intando kaNkulunkulu ngokuba ngithe uAdam wahluleka ukwenza intando kaNkulunkulu amen Jesu Kristu wayenza intando kaNkulunkulu kusukela eqaleni kuze kufike egcineni kuze kube ukuthi igcwalisa iprofeto sokusafela esibambanweni ingakho sinishumayela igospel yokuthi ke phendukani ngokuba lowo uNkulunkulu amthumileyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu lo uNkulunkulu amthumileyo ukhuluma amazwi kaNkulunkulu ngokuba akaniki umoya ngokulinganisa akanika umoya ngokulinganisa uyise uyayithanda indodana lalela ngokuba ke uJoel umprofeti wakhuluma ukuthi ke uthi uNkulunkulu ngekhathi ezayo uyakuthela umoya wakhe enyameni yes Lord amen aphinde futhi incwadi yaseKorinte ikhuluma ukuthi ke phumani ibone yes Lord ningathinti uluso olungcolile lize kumina yes Lord niya kuba amadodana namadodakazi amen amen isho ukuthi incwadi yamaRoma ukuthi ke uma sifele Kristu amen sindlalifa njengaye yes Lord amen you understand so uma wena ungafuna ukuphenduka njengoba incwadi isho kanje ithi uma ungazalwanga ngamanzi
nangokomoya Yes, Lord. ngeke uzulibona izulu Ngeke. wo ngeke uzulibona izulu ubhalwe phansi obhalwe phansi siyakukholwa Kusho kanjalo uKristu. do you understand Amen. Yena nezwi lakhe bamunye. yena nezwi lakhe akhuluma into eyi-1 Amen. do you understand Amen. buye lancwadi yaMathewu ngalesivalo Hallelujah. Amen. fundisha Incwadi ngokukaMathewu yes sir isahluko 24 yes sir verse from verse 4 from verse 4. yebo uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa umuntu. yezwa indaba ngokuba ke sebebuzile ukuthi ke babuza ukuthini from verse 3 no verse 4 from verse 2 Waphendula wathi kubo, uqala from verse 1 hallelujah. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka, yes sir kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. yebo Waphendula wathi kubo, anikubonanga konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyi kushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayi kudilizelwa phansi. ayikho into yosala la lento nibonayo yonke izakudlula qhubeka Esahlezi entabeni yemunqumo, yes sir abafundi beza kuye bebodwa, bathi, sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nayo indaba nesibonakaliso sokuthi nayo indaba bafuna ukwazi manje ubatshelile ngithi isiprofesho sokuqala sokuthi ke lokho enibonayo kuzakudlula akukho kuzohlala la ongona phakade so uthe besehleli edle enqumeni entabeni beza kuyena bathi ke sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, bafuna ukwazi ukuthi lokhu kuya kuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe Yayizwa indaba. siya kuba nini na. ukuza kwakhe ngokuba uJesu Kristu uzohamba phinda kuye akabuyi ukuzodla amagrebhisi aphuze wine no mebuya umhlaba uyaphela Ongcwele banika ukuqonda. you understand uyabatshela manje ukuthi ke qaphelani uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa umuntu. yezwa indaba iBhayibheli inayo yonke information abantu badonguze umnyameni balandela abaprofeti bamanga banezinkumbi zabalandeli abadukile bayalwa balala abafundisi babamanga abaprofeti babamanga Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami, baningi abaphethe amabhayibheli abeza ngegama likaJesu Kristu lemgaqweni ngazibona bangcwele ngcwele begqoka amasuti ayimalabala bengenamsebenzi bathi mina nginguKristu, you understand bedukisa abaningi. yakhumbula baningi abantu ababefika la bethi umhlaba uyabhubha ngo-2000 Hallelujah. Baningi. Bayikhipha imali abantu. bedayisa imizi benikela ngezinto zabo zonke abanye bahamba bolinde ehlane Hallelujah. ngenxa yenkohliso nemfundiso zabantu abantu abazenza uKristu uthini uKristu Niyakuzwa izimpi namahemhemu. angithi manje Ezimpi. lalela akuzona izimpi zokuqala lezi esizwayo manje and manje it's getting worse angithi eRussia neUkraine Namahemhemu. Hallelujah. amahemhemu siyawezwa Amen. akakofiki thina sazi izogcina isiphetho sothini eThekwini iluthering ikhawa abantu yabulawana xenophobia Amen. Amen. abantu bayazondana uJesu Kristu uzopreacha ukuthi abantu abathandane Yes, Lord. thanda umakhelwane wakho yonke uthanda ngenxa yemali eyimpande yesono nempande yakho konke okubi ingakho usondana Yes, Lord. understand hallelujah glory to God ngoba konke ebhalwe phansi ingakho usondana ungibona ngiyisitha kuwena ngingayena umfowenu ungayena udadewethu ngenxa nje ukuthi ke sitshelwa umuntu ukuze sifani kodwa lo wasidalayo ukuthi sidalwe umuntu oyedwa yenzo loo nto le bathi abanye mina ngeke ngize kule ntshumayelo yakho unolaka angilona ulaka hallelujah glory to God angilona ilaka iqiniso ngokuba ke uphila amangeni uyaphukutha amangeni uyacasuka ngoba manje lento le ifihlale kabuhlungu kuwena uyakuthuluka ithuluka isilonde siphakathi Kuyakudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi amen awasoze adlule. yini azodlula Kuyakudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi ami awasoze adlula. do you understand ukuthi yonke into ibhalwe phansi ukuthi umhlaba uzodlula so manje sifuna ukuzwa ke
ukuthi umhlaba uzodlula kanjani. 2 Peter noma incwadi yesibili kaPetru sesho sesithathu from verse 9. Ninikiwe isikhathi sokuthi manje niphenduke nibuye endleleni zokulunga nigcina lemiyalelo u7 ngaphandle kwale miyalelo u7 uma uphula yodwa wawo noma igcina leminye u6 uyesiqhokweni ngamalengiso with flying colors uyahamba esiqhokweni. Incwadi yesibili kaPetru chapter 3 verse 9. Inkosi ayilibali angisho ukuthi uJesu Kristu ngaleke uyodlula amazulu nomhlaba kodwa igama lami usehambile njengoba uPetru ekhuluma ngento uJesu Kristu usekhushuniwe ukezulwini. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. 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 Hallelujah, glory to God. Jesu Kristu usezulwini. Watshelile ukuthi ke uyodlula amazulu nomhlaba igama lami liyophila ngangona phakade. Manje uyasitshela uPetru la ukuthi lokho osho uJesu Kristu kusamile. Ayikhohlwa. Inkosi ayilibali ngesithembiso. Ayikhohlwa ngesithembiso sayo. Njengalokhu abanye bathi kungukulibala. Njengoba bonke abantu bathini kungukulibala. Bacanga ukuthi uJesu Kristu ngeke asabuya. Abanye bacanga ukuthi uNkulunkulu yonke into ebhalwe phansi usekhohliwe. Kepha iyanibekezelela. Yabona uNkulunkulu unomusa. uNkulunkulu unothando. uNkulunkulu uyabekezela. uNkulunkulu unengalenge. Khona into esukile kodwa still ingathandi ukuba kubhubhe akafuni nokuthi kubhujiswe noyedwa umuntu. Ingakho simile la simemele sikabalasa. Sisiphendukane. Wonke umuntu ufana babhajiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthetha kwezono zakhe. Hallelujah. Ukuze aphiwe isipho sikaMoya Oyingcwele. Kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. iGospel eshumayelwa abapostoli neGospel uJesu Kristu abashumayela abathuma ukuthi abamba boshumayela nombhabhathiso uJohane ayeshumayela before kufika uJesu Kristu wayetshela abantu ukuthi abaphenduke ezonweni zabo. Akukho lekuthiwa khona abantu okuthiwa baphaphisa izandla bazobusiswa ngemali bazobusiswa ngemizi uzobusiswa ngomfazi. Ngiphuphe uqashwa umsebenzi unomsebenzi ukuqhama umfundi ezokutshela londo leyo. Not a hip hop show. Akuyona hip hop show le. Hallelujah. Akubona masixhozi la masixhozi la. It's not a hip hop show. Do you understand? Hallelujah. Pendukani. Hallelujah. Yona nto simele uNkulunkulu impela. Ayikho enye into simele ngokuntshela ukuthi phendukani. Kuyoze kubuyeni inkosi uJesu noma kuyoze ngibulawe mina. Hallelujah, glory to God. Uma ngifele kuyona ngifike kahle impela noma ungangihudula ngemoto noma ungangilengisa noma ungangigwaza ungigwaze ngomkhonto amancinci amaningi noma ungangigcoba ngamanje still ngizofela khona ekuthuleni. uPetru wayesethi phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Ithi incwadi uJesu Kristu watshela uNikodemu ukuthi wonke umuntu ufuneka azalwe kabusha agezwe ngamanzi ngaphansi kwamanzi emva kwalokho aphiwe isipho sikaMoya Oyingcwele. Sithele izono zakhe kuphela ayikho enye indlela. So incwadi kaPetru iqedela ngayo mase siyavala. Verse 9. Incwadi kaPetru. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Incwadi kaPetru. Yes sir. Incwadi yesibili kaPetru isahluko sesithathu. Yes sir. Verse 9. Inkosi ayilibali ngesithembiso sayo. Njengalokhu abanye bathi kungukulibala. Abanye batshela ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe. Kepha iyanibekezelela. uNkulunkulu ubekezelile usabekezelele namanje. Ingathandi ukuba kubhubhe namunye. Ngothandelayo akafuni ukuthi abantu bayibhujisweni. Kodwa ukuba bonke beze ekuphendukeni. Ukuze bonke abantu basindiswe. Funeka abantu basindiswe. Yini esho incwadi futhi? Kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela. Ithi usuku lwenkosi liyafika njengesela. Mhla amazulu eyakudlula. Hallelujah, glory to God. Uma lifikile losuku usabamba ibhodlela kaBhiya ugona umuntu osifazane ubhema ugwayi. Amazulu ayakudlula. Uma mfundisi lifikile losuku usale nomfazi womuntu. Amazulu ayakudlula losuku liyafika njengesela. Kuyakusha konke. Mfundisi wamanga uma likufika losuku usabhizi uhamba izangoma uyothwala le nyoko ezifishile kwa wardrobe namatrunk. Kuyakusha konke kubhidlike. Yezwa lonto le. Nomhlaba nemisebenzi yawo. Nayo yonke into phakathi kuyakusha. Njengokuba konke kuyakubhidlika. Njengokuba konke ke kuza kusha kubhidlike.
ithini incwadi? Kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani So, ekuhambeni. uzimisele ngokuthi ube kusiphi isimo ekuhambeni kwakho. Mawuthi ungcwele. Nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele. Nizifuna ngeke phela ukuthi ke awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Amen. Uthi uElijah wenza kubantu wathi kuze kube nini? Nimancika. Hallelujah. Kuze kube nini? Enhlangothini embili. Hallelujah. Uma uNkulunkulu wakho mlandele. Yes Lord. Uma ubhala uSathane uyena omlandelayo, mlandele yena. Phuma uNkulunkulu. Amen. Thandaze kuSathane wakho. Amen. Awukwazi ukwenza amakhosi amabili. Amen. So uzimisela ukuba kusiphi isimo? Amen. Landela inkanuko yenyama. Noma ufuna ukusindiswa. Hallelujah. Unikiwe isikhathi uNkulunkulu sobekezelile. Yes Lord. Zonke lezi zinto ezenzakalayo zezimpi, ingxenye yokuhlupheka. Nokuthi mhlambe uma kwenzeka sifa manje sifele kulungeni ayikho inkinga. Uma ngifeleke esonweni kubhlungu ngoba nami ngesihogweni. Yes Lord. Kodwa ngizimisele. Ingakho ngaphumuli. Angifune ukuphumula. Engcweleni no nginike ibreak. Benginike ibreak iBhayibheli nginika uSathane indawo. Engathandi ukuba kubhubhe namuntu. Akafuni sibhubhe no. You understand? Act 2:38. So zonke le nhlupheko endlula kuzona manje uma ningasiboni isandla sikaNkulunkulu ngeke ngiphinde nisibone. Uma ungafuna ukuvuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ngeke uphinde. Amen. uPetru wayesethi phendukani. Petru wayesethi phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Yilowo nalowo ufana abhaphathiswe Egameni likaJesu Kristu. uyena ke legama leli likayise, igama lendodana, igama likaMoya Engcwele. Egameni likaJesu Kristu. Lalela ngokuba ke incwadi yesambulo iyaconfirma ukuthi lo othi uAlpha noOmega, ngithi uNkulunkulu uthi uAlpha noOmega, uJesu Kristu uthini? Amen. Kuncwadi yesambulo. Amen. Chapter 1 verse 7. Ngoba phela ke uJesu Kristu akakubonanga ukubona. Wafa, wafela esiphambanweni. Indodana yafela esiphambanweni. Akufanga uNkulunkulu. uNkulunkulu akafi. You understand? Thebe sifile indodana esiphambanweni waphuma. Umoya Engcwele, Holy God. Hallelujah. Glory to God. Umoya Engcwele waphuma. Hallelujah. Hallelujah. Waphuma Engcwele, washona phansi. Washona phansi emathuneni, washumela kulabo ababelele abangcwele. Yes Lord. You understand? After 3 days wavuka Jesu Kristu. Inkazimulo yabonakala. Bamlandela ababelele. Babonakala ufakazi. Bahamba bona bangena emzini ongcwele. Hallelujah. Jesu Kristu wasala wahlala emhlabeni 40 days. Evula abapostoli uqondo. Wasebatshela sezohamba. Amen. Ukuze bahlale eJerusalema. Yes Lord. Balinde isiphiwo sikaMoya Engcwele. Njengoba bebathembisile. Ngosuku lwePentecost. Kwehla umoya phambi kwezulwini. Kwehlela umoya Engcwele kubona bakhuluma ngezilimi. Hallelujah. Glory to God. Njengoba umoya wanika uphimisela. Amen. Njengoba isithembiso sasinikiwe. Bashumayela izwi. Ingakho uPetru ngiyona lencwadi incwadi yezenzo isahluko sesibili lapho ku verse chapter 2 verse 38 esethi ke phendukani usebashumayezile ukuthi lo libulele uyena yena. Yes Lord. Jesu Kristu wakhushulwa phezulu kanjalo njengoba ethi ke wakhushulwa ngefu uyohla ngefu. Incwadi yesambulo chapter 1 verse 7 ithi bhekani uyeza namafu. ngokuba ke incwadi yezenzo yokuqala chapter 1 verse 9 ithi ke wahlangabezwa yifu lamkhuphu lamsawula phezulu. So incwadi yemsambulo manje ithini? Bheka uyeza namafu. Uthi uyeza namafu Namehlo onke wonke amehlo azombona. nabo abamgwazayo. Nabo abamgwaza esiphambanweni. Lezizwe zonke zomhlaba ziyakulila Do you understand? ngaye. Do you understand? So uzomtshela ukuthi umfundisi wakho eshumayelana lento le. Noma ubhizi lapha ubhizi uloke ezisula ethi hayi bazalwane ukuthuba malube nani esiphila ngaphansi komusa. Hallelujah hallelujah. Sibonge umusa. Ngithe ngihamba bazalwane ngahlangana nomuntu ekade kamgcina wanginika nje u50,000 rand mayibonge inkosi. Hallelujah amen. Uthe nje ufuna ukungikhipha wanginika nethikisi lamahala wathi ufuna ngisikhiphe nomfazi wami siye kwi-holiday. You understand imfeketho yalabafundisi bethu bamanga. Hallelujah. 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 Glory to God. Abashumayeli iBhayibheli. Babhizi bathula ama-testimony angekho ngemali nangezinto eziphathekayo. Sibhizi yantshela ithi incwadi ke
incwadi incwadi Let God be true and every man. Verse 7. Hallelujah. Yes sir. Ngiphe. Bhekani uyeza namafu. Bhekani uyeza namafu. Namehlo onke ayakumbona. Nawo wonke amehlo azombona. Nabo abamgwazayo. Nalabo abamgwazayo nezizwe zonke nazo zonke izizwe zomhlaba ziyakulila ngaye. Ziyakunjani? Ziyakulila ngaye. You understand? Ngokuba ithi incwadi yaseKolose ngokuba uJesu Kristu uNkulunkulu wamakha wamlinganisa ethe izilinganiseni naye wangakubona ukuthi ke lokho kube irobhani ukuthi ke aziphakamise yena arobhe izwi laNkulunkulu kodwa ke wabekezela kwaze kwaba sekufeni kwasesibambanweni uNkulunkulu wayesemnika igama eliphakeme ngaphezulu kwamagama khona emhlabeni ngokuba leli gama leli wonke amadola eguqa phambi kwalo. Hallelujah, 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 glory to God. You understand? Hallelujah, hallelujah. Understand? Yezo lonto leyo wonke amadolo azoguqa phambi kwaKristu uNkulunkulu wethu. You understand? Hallelujah, hallelujah, glory to God. Hamba mina ngingu-alpha no-omega. Mina ngingu-alpha no-omega. Ubani omunye u-alpha no-omega? Kusho inkosi uNkulunkulu. Hallelujah, glory to God. Okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke akasho uJesu Kristu kwincwadi yaMathewu chapter 28 verse 18. 28 verse 18 uthini? Sizwe ukuthi ke umnini mandla onke uthini le ncwadi? Gijim. Verse 18. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 28 verse 18. Yebo. uJesu wasondela wakhuluma kubo. Emva kokuthi uJesu Kristu esebuyile ekufeni wakhuluma nabo abafundi bakhe wathini? Ngiphiwe amandla onke ezulwini. Amandla onke. Amen. Washathe kuphi? Ezulwini nasemhlabeni. Uniwe. Umnini mandla onke. Lalela amandla awanike ezulwini ilamandla ukuthi ke yonke into ayisho nento azenza zibonakale ukuthi avuse abantu abafileyo, avule abantu abehlo, asukumise izinyonga, avuke ekufeni. Ngiphiwe amandla onke ezulwini. Nkosi Jesu, dabezinto zonke, wangokufa wanqoba uSathane. Hallelujah. Wanqoba ukufa, wanqoba uSathane. Waqeda wakhushulele ezulwini. Ingakho amandla wanikiwe. Ingakho incwadi ithi amandla wanikwe wonke emhlabeni nasezulwini. Umnini amandla onke. Ngapha kwincwadi isambulo ithini? Mina ngingu-alpha no-omega. Kusho uJesu Kristu. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho inkosi uJesu Kristu. Okhona nowayekhona. Ozayo. Umnini mandla onke. Act 2:38. Hallelujah, glory to God. Zongitshela ukuthini? uPetru wayesethi, yes sir, phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yes sir. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Yes sir. Esabo bonke abakude inkosi yethu bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wasaqhubeka. Hallelujah. Wabayala wanezelela amanye agama wathini? Zisindiseni kulesi sizukulwane. Esiphambili. Kulesizukulwane. Uma ufuna wena ukuphila phakathi kuKristu, zisindise phenduka ezonweni zakho. Yeka ukufeba, yeka ukuphuza, yeka ukuqamba amanga, yeka ukukhonza izithombe, yeka ukukhonza amadlozi, yeka ukuthakatha, yeka ukubulala, yeka ungahloniphi. Phendukani. Yona nje kumele leyo kuphela. Lalela. Fela umkhuleko futhi. Baba egameni lenkosi yethu. Hallelujah. Hallelujah. Siyalibonga izwi lakho Nkosi uJesu ukukhanya. Siyakubonga wena ukuthi wena ngumnini mandla onke. Amandla onke unikwe wena Nkosi. Amandla onke angawakho. And wena Nkosi wanika laba abanomoya ongcwele abamkela izwi lakho ngomoya nangeqiniso. Amen. Ukuba benze intando yakho Nkosi uJesu. Siyakubonga Baba. Ukuba loyo naloyo oyisidala sakho umdalile maye yithoba Baba njengomntwana aphenduke ukho konke ubula nokudwanguza nokuphuphuthekiso besono umuntu asenzayo emhlabeni okulandela imisebenzi yenkanuko angayigcina imiyalelo yakho nezimiso zakho. Wena ubize bonke abantu ekuphendukeni Nkosi ukuba bamkele izwi lakho lokuphila baphenduke bangene emanzini babhabhathiswe sebevumile ngeenhliziyo zabo baphenduke babhabhathiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bamkeliswe isiphiwo sikamoya ongcwele bahambe ekhanyeni njengamadodana ombuso wezulu, amadodana ophezu konke.
Siyakubonga ke Nkosi ukuba izwi lakho linamandla lisawenza umsebenzi ngamandla kusukela ekusekelweni komhlaba namanje kuze kube phakade lapho umhlaba uyoshiswa nesisekelo sawo nakho konke okuphakathi kodwa labo Nkosi abahamba ngokukhanya nangokomoya amadodana ongaphezulu konke indlalifa zozulu ziyovuka baba ngesikhathi sokuvuka. Siyakubonga ke Nkosi uJesu. Mayenziwe intando yakhe empilweni zethu. Thobisa inhliziyo zabo bonke abantu abalalele ukuba beze kuphendukeni balamukele izwi ngokujabula Nkosi ngoba liyilizwi lokuphila elisuka kuwe wena ungumqali nompheleliso wempilo zethu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Amen. Sibonga bazalwane. Musa wenkosi nothando ukuthi yenze izibonakaliso zayo iveze imfihlakalo zezulu ezifihliwe kulabo ababhubhayo. Ngokuba iyasho incwadi ukuthi izwi likaNkulunkulu liwubula kulabo ababhubhayo kodwa lilingamandla kuthina sisindiswayo. Namanje uNkulunkulu siyambonga sithi ke abafuna ukubuza umbuzo mayelana neBhayibheli noma abafuna ukubhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu abangabhaphathiswanga ngendlela sebeyosithinta kule number le. Inamba bazalwane ithi 066 566 9245. So iphinda 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi emhlabeni nasezulwini. Amen. Amen. Sibonga bazalwane. Siphinde futhi sikwazi ukuthi sibuye sime phambi kwenu uma inkosi ivumile ngokuzayo. Amen. Amen.